Uzobhekene nezinsizwa uthi uma uhlukumezeka emsebenzini akuvamisile ukuthi ulibeke ngembaba kumqashi elokuthi uyaresign ngoba uyahlukumezeka. Kodwa uyaye umakethe kwezinye izindawo uze uthole bese-ke ushiya ngapha. Uyaye ukhande izizathu, uqambe amanga noma uthi ugulelwa umzali or ingane. Family responsibility ushiye kahle ngokuthula ngenhlonipho for good reference. Nesisoka sesintu kuthiwa isihlahla asinyelwe. Kuyaphika mina uZimdola akalaxazi imicimbi ngoba ededela abaye futhi akashiyi ngoba esemdala. Mncane kabi lo girl usase-fresh. Yes, unayo ibhizinesi eceleni emukhipha busy but not to an extent yokuthi usengaphazamiseka kwimicimbi akayenza ibe nemfudumalo as MC etc. Umbona ngisho ezama ukuchaza ukuthi lo muntu uyopha ngaphandle, hhayi ngoba ethanda ukushiya ithalente lakhe. UZimdolo oxakwe yizinhlamba ezingasabekezeleki. Yes kuye yes uzijwayele but they are getting more and more daily. UZimdolo uthiwa ngenxa yezimpi zikakhuzani nomthandeni. Angikekeli phela mina kodwa ubengeke akusho ngembaba. Lokho she is a very good thinker. Ziningi izinhlamba ozitholayo uma utshekela ngakukhuba. Ziningi izinhlamba ozitholayo uma utshela ngakuduyaza. Ziningi izinhlamba ozitholayo futhi uma uzididizela ungazi fanele utshekele ngakuphi. Hey, indaba elabafana sorry kumnumzana. Mina njengosimomoza angivalelisi kuye kodwa ngithanazela ukuthi ngelinye ilanga abuye aqhubeke nemicimbi. Siyamthanda kakhulu futhi ngeke bemuthande bonke abantu. It's normal. Yo, ayiwayibeka uSimomoza wazothi #banukela. Ntombi yesibhono njengoba sikhuluma ngayo kwipost ephambilini-ke uZimdola ke uthi yena ayinongoswanga uSimomoza. Akwazi ukuthi usengavela ayeke nje uZimdola kalula kanjalo nje. Zikhona ezinye izathu okuyizona zona engingazi ukuthi iziphi lezo ngoba phela uyayisholo uZimdola ukuthi yena usebhekene nezinye izinto futhi namadola awasavumi. Uthi-ke uSimomoza cha akulona iqiniso lelo. Izinhlamba lezi esezimkhathazile bemthuka njalo makwenzeka into bamthuka kodwa bamsola ngathi utshekele ngale emandaba ngoba futhi ethe yena uyiBlue Nation uZimdola vele sekuzojustify ukuthi bevele simthukela lokho. Kodwa-ke asazi mhlawumbe wenza into right, you'll never know. Maybe uzomnikeza i-peace of mind uma ukuthi ilokho ngampela ukuthi izinhlamba lesi ezithu much. I-peace of mind as a person uyayidinga because la akutholi ukuphumula uthuka ngampela. Ukuthi kwaqala kanjani ukuthi kugcine kuthuka abantu lapha kumaskandi bethunga lohlobo lolo asazi ngampela but khona abantu abadala abahloniphekile laphana nje bethuka noma isikanjani bethuka zingane bethuka abantu abadala bethuka abantu abangenakusasa abantu abangazi ukuthi lizophuma lishona kube njani. Uyabona nje it's too much kodwa-ke uZimdola uzoba right-ke angasabi lamabhizinisi awenzayo ayamphusha ngiyabona ukuthi ayasebenza ayanyakaza and futhi-ke hands on uhlale vela ku-TikTok advertiser so umuntu okhuthele ngampela ilokho nje nami engakufakazela. Kodwa-ke uSimomoza hayi uyawabhala ama-post yakhe kodwa phela vele uSimomoza wenzele engagement ukuthi nicabange nje nithi ukuhlukumeza nje umqondo ningacabangi endaweni eyodwa. Sibonga kakhulu lapho uSimomoza ngale post ayibhalile. Sisodibana kuzayo-ke khona la kwi-channel yenu Into Fire Soweto TV.